Umpumela ngompumela. Umpumela. Umpumela ngoba sikhonza. Wakashe. Kuphi le Umhlala emlazi, umhlala ka-A. Ashona umlazi wakhe. Ukuphi ekhaya? Owekhaya isemzini. Isemzini wama kuthiwa isemzini. Kafana. Kuyafana. Uke waba semzini Yebo. noma ukhulela emlando. Ngengaba khona emzini. Oh, okay. Kulungile ke eqaleni lokubhala kubona kusendoda sencane. Ukubhala ngaqala ngo-2014, then ngo-2015 ngase ngiqala ukuthi ngikwazi ukuphefoma phambi kwabantu. Okay, usasesikoleni noma usuqedile? Ngisasesikoleni Kwa-grade 1? nga-grade 12. Grade 12. Oh, wathi usheshile. Hayi, nga-17. Okay, kulungile ke ithini inkonzo siphathela namhlanje? Ithini inkonzo siphathela isihloko senkonzo siphathela? Azoyizi. Kulungile ke ntombi uhlale phezu kwayo. Uzoyizwa. Ugqokisa inhliziyo yami camouflage uyambisa ngevura. Uyidansisa igwaragwara isizwe igqomu thimthim goba isiqola ayibo ngabe kuyavela ngalapho ukuthi mina ngiyathanda mina ngothanda engikuthanda ngalo ngisho neblessa ngikubhanqile nalo ukwazise phela isibasa kina ngifuna usikhalele ngifuna le generation nalo zalo libukele kithi othandweni lethu ngifuna esikendeli ngoba isidingo sasa ngisiboni ngempela ngisiboni phela mina ngikuthanda nyanyani ngifuna sakhe rhythm si saye kasi ngoba bazothanda ukwazi our stories and our home affairs kodwa nje bengifisa sibe bold and beautiful ngaphandle kombango on days of our lives ngifuna sibe a perfect proposal a perfect wedding ukuze sibe perfect family please wena don't stay my family iskim sami masikhuleke naso sonke sobe sikhona emshadweni phela umshado wethu ngifisa ube ingqophamlando nakwithandekazi diary ubhalwe sengithiphisa ke lama gold diggers ayofika ngizathele wena ukuthi ngempela kuyochitheka igazi nokhakhayi logcwala phansi phela sibondiwe la ngaphandle kodwa noma sebethathile wena osiza ukhumbule ekhaya ngingaze ngiyokufuna ukukhumbula ekhaya phela mina ngiyokuthanda noma sesi ashes to ashes iqhawekazi imbongi engaqonde iqophise ezoqashisa abalele ngiyabonga Hayi.